Hi guys, welcome to my vlog. This is Umgamkongi reporting live emcimbini. Guys, sifike nini la? Umuntu emncane kanje usathola ama-task amangaka. Apparently wasekhaya uceliwe ukuthi abe umkhongi which makes me ukuthi ngibe umkamkhongi. Manje ngicela ukubuza guys ukuthi lento eyenziwa omkamkhongi laba babebadala during those days, in fact namanje, yokuthwala amabhodi nami sokubuza. I'm asking for a friend. Nami yini na? Bona ngathi siyaphela leli stick. Nami ngibala lapho because ngaliphi ikhanda ibhodwe lizongena kuphi nje la. Nkosi yami, kuphi? Ibuza isikuphi kuphi? So yeah, akungishuquleke ukuze ngizobukeka ngihloniphekile, ungabonakali nje uglama kamakoti. Okay, so the scarf Nkosi yami bangisizile kama-ladies. Ngibesane ngaphuthuma khona nje ekuseni because bengingazi ngempela nokuthi ngizoshuqula ini. Apparently ngangitshela ukuthi khona indwangu emesha this dress, well ecream kanje. Hayi ke ngayifuna indwangu ebekuyiyona bengizoyishuqula. Yathi nje awungitsheli lokho, nowhere to be found. So okay, hence sadlule Galleria and my ladies ngathola the scarf. So yeah, this is me. This is my OOTD. Kusazongishuthela kahle. Yes, yimlo bathi ke ibhodwe hwe.